Izenzo isahluko sesishiyagalombili soqala ufunde evesini lokuqala. Kepha uSawule wayevumelene nabo ngokubulawa kwakhe. Ngalolo suku kwavela ukuzingelwa okukhulu kwebandla laseJerusalema. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamariya, kwasala abapostoli bodwa. Amadoda akholwayo ambela uStefane, amkhalela isililo esikhulu. Kepha uSawule walichitha ibandla, engena ezindlini ngezindlu, ehudula abesilisa nabesifazane, wabafaka entolongweni. Abahlakazekileyo basebehamba, bashumayela izwi levangeli. UFiliphu wehlela emzini waseSamariya, wabashumayeza uKristu. Izixuku zalalela nganhliziyoni okwakukhulunywa nguFiliphu, zizwa, zibona izibonakaliso azenzayo, ngokuba kwaphuma omoya abangcolile kwabaningi abakhwelwa yibo, bememeza ngezwi elikhulu. Nabaningi abafe uhlangothi nabayizinyonga baphulukiswa. Kwabakhona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo, eyayikade eyenza imilingo kulowo muzi, isimangaliso isizwe saseSamariya, ezishaya umuntu omkhulu. Banamathela kuye bonke kusukela kwabancinyane kuze kube kwabakhulu, bethi, "Lo ungamandla kaNkulunkulu abizwa ngokuthi makhulu." Babenamathele kuye ngokuba ebamangalisile isikhathi eside ngemilingo yakhe. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu nangegama likaJesu Kristu, babhapathiswa abesilisa nabesifazane. Naye uSimoni wakholwa, wathi esebhaphathisiwe wanamathela kuFiliphu, wamangala ebona izibonakaliso nemisebenzi emikhulu yamandla ayenzileyo. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamariya lilamukele izwi likaNkulunkulu, bathumela kubo oPetro noJohane. Sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele uMoya oNgcwele, ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kubo, kodwa babesabhaphathizwa egameni leNkosi uJesu kuphela. Khona babeka izandla phezu kwabo, base bamukela-ke uMoya oNgcwele. Kepha uSimoni, ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya, waletha imali kubo, wathi, "Ngipheni nami lawo mandla, ukuze yilowo nalowo engibeka izandla phezu kwakhe amukele uMoya oNgcwele." Kepha uPetru wathi kuye, "Isiliva lakho malibhubhe kanye nawe, ngokuba uthi isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Awunasabelo nalifa kulelizwe, ngokuba inhliziyo yakho ayilungile phambi kukaNkulunkulu. Ngakho-ke phenduka kulobububi bakho, unxuse eNkosini. Ingabe ungathethelelwa yini isizindlo senhliziyo yakho? Ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo nasekuboshweni kokubi." USimoni wayesephendula ethi, "Nginxuselani nina eNkosini, ukuze kungehli lutho kimi lwalokho enikushiloyo." Kuthe sebefakazile, belikhulumile izwi leNkosi, babuyela eJerusalema, bashumayela ivangeli emizaneni eminingi yabaseSamariya. Kepha ingelosi yeNkosi yakhuluma kuFiliphu yathi, "Suka uye
ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza, yona iyihlane. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yase-Etiyopiya, umthenwa, isikhulu sikaKhandake, inkosikazi yase-Etiyopiya, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikile eJerusalema izakukhuleka. Ibisibuya ihlezi enqoleni yayo, ifunda umprofethi u-Israyeli. Umoya wathi kuFiliphu, "Sondela, unamathele kuleyo nqola." UFiliphu wayesegijimela kuyo, wayizwa ifunda umprofethi u-Isaya, wathi, "Uyakuqonda kambe lokhu okufundayo na?" Yona yathi, "Ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na?" Yamnxusa uFiliphu ukuba akhwele ahlale nayo. Kepha isahlukwana sombhalo ebisifunda yilesi esithi, "Wayiswa ekuhlatshweni njengemvu, njengewundlu elithule phambi komgundi walo kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa." Ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na, ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni? Kepha umthenwa wathatha wathi kuFiliphu, "Ngiyacela, umprofethi ukukhuluma lokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na?" UFiliphu wavula umlomo wakhe, eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Wathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthenwa wathi, "Bheka, nanka amanzi. Kwalani ukuba ngibhapathiswe na?" UFiliphu wathi kuye, "Uma ukholwa ngenhliziyo yonke, kungenziwa." Waphendula wathi, "Ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu." Wayala ukuba inqola ime, behlela emanzini bobabili, uFiliphu nomthenwa, wambhapatisa. Kwathi sebekhuphukile emanzini, uMoya weNkosi wamhlwitha uFiliphu. Umthenwa akabe esambona, kodwa wahamba ngendlela yakhe ethokoza. Kepha uFiliphu wafunyanwa e-Azotu, wahamba eshumayela ivangeli kuyo yonke imizi, waze wafika eKesariya.